session with my guys. To the session with my guys. Section on, section on, session on, section on, section on, session on. Panyugo, pingalana. Section on, session on. Oh yeah, oh mijindilo. Elomdogo lo, uyafanya lo hleli namajita la. Asipemi habila sikefana sonke la. Siyahlanya man, ayitishayile man. Ngisho ukuthi thine man, siyahlanya man, ayitikorile man. Elomdogo la, siyahlanya man. Section on la, sine siba ofu la. Akekho soba ofu la, sonke soni man. Section on, section on, section on, section on, section on, section on. Bengi on na yizelo na minga sinfuna ukuba off. Ngithukeka namajida bayanhleka. Bathi ngiyi off, bathi laku on. Bathi ngiyangena ngizama ukuzipressa lana. Ngithi ngibheka kahle ngibona ijeli lana. Ngithi ngibukwa kathi ngibona isembe phela. Bathi ngene ngale vabe bathi ngisahle kwasa. Sengiyangena phela nami ngabe kodi kutsala. Ngabangene never bored bathi wait. Valiwe ngathi kulela yami enkundla now I'm the Lord, I'm the boss, but unless I'm in you're not any boy. Section on, nami bini on. Libati, nami singi floppy. Singiyamuva, singihamba, nami ngibakomba. Ngiyabona diyonga diposa. Nginaga diyobisi, mina ngihlangile lana bayangena bayangitheka bathi ngimubani. Producer on the mic inside. Section on, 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 section on. Yeah, sure. It's section on. Ndoni vile yangona. Welela pantwana, ngabona nebantwana. Yeah. Ngabona nebantwana bathi bafuna ukudlela. It's searching on, intwana ivele yangibona. Welela phantwana, ngabona nebantwana. Yeah, ngabona nebantwana bathi bafuna ukudlela. It's searching on, intwana ivele yangibona. Welela phantwana, ngabona nebantwana. Yeah, ngabona nebantwana bathi bafuna ukudlela. It's searching on, intwana ivele yangibona. Welela phantwana.